zingakanani ngobekeze ngoba izitha zami zingakanani ngobekeze ngiyobekezela. Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Abaningi nama abalandeli bagogo Mseleku bayazi ukuthi uma bengena kuma video akhe sezoqala ukukhuluma usezokhuluma ngento ebaluleke kakhulu. Kumnandi kabi ukuthi nawe ke ungabi nomona ngelinye ilanga. Ke uthi uma umuzwa nje ugogo Mseleku engena noma ekhuluma ke uqhebe nomngani wakho uthi mngani nami awuthi uzozona silesalukazi ukuthi sikhulume sithini ngoba sihleze njalo uma sizovela sivela nezinto ezibalekile kakhulu ngohlobo lwesimangaliso. Namhlanje into engizokhuluma ngayo umuthi wokungcwaba izitha. Umuthi wokungcwaba izitha. Okusho ukuthi izitha ezilandela wena noma ezikwenza ukuthize nokuthize. Siyazingcwaba ke la izitha ngalomuthi. Lo muthi lo usiza ngohlobo lwesimangaliso ngoba ukuthi unenkinga ukulandelwa izitha kakhulukazi. Lo muthi siwusebenzisela phandle, siwusebenzeni ngaphakathi kwekhaya. Siwusebenzisela phandle ngoba la siwusebenzisela khona kusuka kumele uma ngabe sifike lapho simbe umgodi, mase simbile lo mgodi lo bese ke sifaka lo muthi nezinto ezithize sizoyifaka phakathi. Lapho sesizothi ke bonke abantu abanenkinga nami, ngisho abakhuluma kabi ngami, bonke abaphatha igama lami, sibadinga la kulo mgodi. Ingakho kuthiwa lo muthi ungcwaba izitha. Ingakho futhi kubalekile ukuthi ufuna hlale ulungiselele izinto zezitha ngoba usungazazi izitha zakho ukuthi ngobani. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthi yena lo muntu ohleka naye lixoxa ngaye nezitha zakhe nawe uxoxa ngezitha zakho kuyena. Kube kwayena inqobo kuyisitha kuwena. Iyona nto leyo kuye kufuna ukuthi uyibalule kakhulu ukuyinaka kumuntu. Futhi ke mawukumuntu ungakuthi mawuxoxa nomuntu bese umxoxela zonke indaba zakho. Ngoba uxoxe kanti vele unomona ngale ndaba oxoxa ngayo. Bese kuhambe kuphumela ngale ezama ukuyokona izinto zakho. Ingakho ngithi kubalulekile kakhulu ukuthi uthi uma ngabe ukhuluma uqaphele izinto ezikhuluma nomuntu ungabothi umngani wakho bese uyahulupa nje huphu yonke into. Cha khuluma nje kahle kodwa uqaphele ukuthi kungenzeka mhlambe ngelanga naphunyuka ethi uphunyukela umngani wakhe nomngani wakhe kanjalo indaba ubona ihamba nje ubona ukuthi yaxoxa ubani noma ubani owezwile. Yingoba mina ngaxoxela umngani wami waxoxela umngani wakhe. Kubalulekile ukuthi ithole le nduku le noma ngabe nawe unazi izitha kodwa idinge ukuthi uyithole ngesimanga sokuthi amukho umuntu ongenaso isitha kahle kahle. Ungabe nje ukuthi uyayihlekela nabantu bonke kodwa izitha wena vele unazo. Yiloko nje bengifuna ukuthi nikwazi kakhulu futhi nikubeke njenganento ebalulekile empilweni zenu noma zethu thina abantu. Ngoba into ehlala ikhona le kusuke kumele sibheke njalo ukuthi iyenzakala ngoba yona ukwenzeka iyenzeka. Okunye futhi ke engifuna ukuthi abantu bakwazi ukuthi ngomhla ka5 mina ngizobe ngiseGoli kodwa ukusebenza ngiyoqala ngo11 ngoba ngiyobe ngifika ngawo umhla ka5 ngiyoqala ukusebenza ngo11 ngomhla ka5. Kube sekuthi ke ngomhla ka6 ke ngikhona kusukela ekuseni kushona ilanga, umhla ka7 ngikhona kusukela ekuseni kuyoshona ilanga. Bese kuthi ngomsombuluko ngizobe ngingasekho bakwethu. Engisho ukuthi u3 days engizobe ngikhona. Ngosuku lesi4 ngizobe ngingasekho. Kusukela ngolesihlanu umgqibelo yisonto ngikhona. Bahleze bekhala bethi ugogo ngeke nje kodwa usahlala kuze kube yisonto. Thina kade sisemsebenzini. Engisho ukuthi nawe osemsebenzini nawe obusebenza ngesonto kodwa washisha waphuma noma osebenze ngomgqibelo kwashona ilanga wathi amfonela ugogo akasekho usesendleleni. Engisho ukuthi kule game le ake uyilungiselele ukuthi ugogo nawe uzombona ngoba ukhona nangesonto. Ungasho ukuthi ugogo bengeke ungakhuluma into yakudala ukuthi gogo mina ngake ngakufonela wathi awukho. Cha ngikhona kule game. Yizana wena uzothola ukusizakala. Woza siqaqele inkinga zakho. Woza sizokuxazululela izinto ezingqaki nangaphezulu kwempilo yakho. Uphume usujabulile noma ngabe kuthiwa khona ubufuna ukuthi uxoxe nje uphile emoyeni. Uzophuma usuphilile ngisho nasemoyeni ngoba siyakwazi ukuthi sikuphilise sikululeke futhi ngezinto ezithile nezithile makuwukuthi khona inkinga ekhona. Kubalulekile ukuthi nisukume bakwethu izitha zeni siyazingcwaba izitha. Ingakho kubalekile ngoba kwayimina ngeke ngisho amnazi izitha nami nginazo. Nami qobo kumele lokho ngikwenze ngoba kusuke lokho kuzosiza ukuthi izitha zingakwazi zikhulume ngawe. Ukungcwaba ukwazi ukuthi igcine sezithulile zingasakwazi ukukhuluma ngawe ngoba vele wena suwenze lento yokungcwaba izitha. Ngiyabonga amakhosi amakhulu Thokoza.
Gogo Mseleku, kunabantu abazibuzayo manje ukuthi ugogo Mseleku uyatholakala eThekwini, aphinde futhi afike naseGoli ayosebenzela khona. Mina-ke njengoba ngise-Cape Town ngikuphi kuphi ngikude kangaka, okusho ukuthi mina ugogo Mseleku akakwazi ukungisiza. Engabe ugogo Mseleku unazo mhlawumbe indlela angakwazi ukusiza ngazo umuntu ongekho eGoli, ongekho futhi eThekwini, ofuna ukuhlola, ofuna zonke lezi zinduku lezi ugogo Mseleku ahlale ekhuluma ngazo? Hayi, ngiyabonga kakhulu makhosi amakhulu. Umbuzo nje ubalulekile, ngiyawubonga ngohlobo lwesimangaliso. Abantu abakude abako-Cape Town abakuphi nakuphi omthatha, ngoba kukude nakhona komthatha, abafuna izinto, ngiyaye ngibatshele ukuthi umuntu akahamba ekaPhepha ayocela i-PAX number. Uma ngabe seyitholile i-PAX number kaPhepha, abe sengisendela yona, aphinde angene ku-WhatsApp wami acele ama-bank details. Inamba yami e-WhatsApp ayo ile uVodacom, le u-MTN ayi-WhatsApp. Ungathi ungi-WhatsApp-ile ungitholi usho ke-MTN, ngi-WhatsApp-a ngo-Vodacom. Ngicela ukuthi abantu bangi-WhatsApp, umuntu angatsho futhi ukuthi mengifonele kanye noma kabili athi akangitholanga. Niyazi isimo esikusona njengamanje ukuthi sinenkinga ye-network. I-network ayivumi. Zama ngayo yonke indlela noma ngazo zonke iy'namba zombili, uphinde futhi uzame noku-WhatsApp ubuze ukuthi gogo angikutholi, ugogo uzophendula, izinto zakho zibe seziyasolveka. Mawuthuli uhleli nenkinga engasolvekile, kanti uma uyikhuluma ukusolveka kwenkinga yakho lokho. Kusukela namhlanje ungase uyisolve inkinga yakho ngokukhuluma, kodwa uma uthuli hlala nenkinga yakho, uhlale phezu kwayo uyicindezele. Makhosi. Ofuna ukuhlola-ke gogo yena usizakala kanjani? Nangoku umuntu akayazi inkinga anayo, kodwa nakho izinto zakhe zivalekile, uyawufuna kona umuthi, kodwa kufuna ukuqala ahlole kuqala ukuze lapho into aseyazi ukuthi kahle kahle lento yakhe idinga ukulashwa kanjani, idinga ukuthi ayisuse kanjani noma ayivimbe kanjani. Iyona yiphi indlela angasizakala ngayo uma yekude nogogo Mseleku? Ikhona na indlela? Kubaluleke ngohlobo lwesimangaliso ukubuza. Ikhona indlela, uyakwazi ukuhlolelwa. Uma ukuthi udinga ukuhlolelwa, udinga ukubuza inkinga yakho before ukwazi ukusukuma wenze into ofuna ukuyenza. Kungaba ukuthi wena uzocela ama-bank details, ufake imali, bese usenda isithombe sakho, bese uyahlolelwa ocingweni. Uma ufuna ukuhlolela ocingweni, kuwukuthi ukude awukwazi ukufika la. Kodwa uma useduze uyakwazi ukuthi uhloleleke, njengalapho usuke sihambela khona koGoli, bayakwazi ukufika badinga ukuhlolelwa, bahlolelwe. Emva kwalokho umuntu abeseke eza ukuthi inkinga yakhe ikuphi, bese kulashwa ngaphezu kwaleyo nkinga esivakalile ukuthi unenkinga yini. Hayi cha, siyabonga kakhulu. Ngiyathemba ukuthi ababukeli bonke bazwile emakhaya. Niyazwela-ke babukeli ugogo Mseleku u-advance ngendlela ewuhlobo oluyisimanga, ukwazi ukukuhlolela ocingweni, akadingi ukuthi aze akubone ngamehlo enyama. Uyakubona nje ulapha ekhaya lakho, akubone inkinga zakho, akutshele uyihlalele embhedeni wakho nje. Kunjalo. Siyabonga kakhulu ugogo Mseleku. Siyabonga kakhulu bonke-ke abaninkinga abadinga ukuhlolelwa, abadinga ukwenzani. Bakafona bacela usizo lokuhlolelwa, bahlolelwe ukuze bahlale bezazi ney'nkinga zabo emakhaya ukuthi zibaphethe kanjani noma zibamisa kanjani. Ngoba bakhona abantu abaney'nkinga nanabayeni babo nanezinto ey'thize zabo, bacabanga ukuthi umyeni wami kusho ukuthi uqonyiwe, ucabanga ukuthi umyeni wami kusho ukuthi ukuthi kanti hlasimba kukho lokho. Kukhona lento ephehlekile la ekhaya eyenza ukuthi nina nibe naloyo nto ungaboni ngasolinye noma ningezwani. Phakamani-ke manje ningahlali phezu kwey'nkinga zenu, sukumani ngaphezu kwey'nkinga zenu ukuze nazo zisukume. Amen. Ngiyabonga, thokoza makhosi. Siyabonga kakhulu gogo.